Ngithanda ukuthi ke nginibingelele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke ithinto ezediski, indaba ke nje ezenzeka lapha kwi PSL. Inkinga ayipheli ke babukeli, namhlanje ngiphethe la udouble trendayo, udaba kulithinta umsakazi noma ngithi ke commentator yalapha kwa SuperSport uPhumlani Miya. Izolo kade phetheke lapha esakaza umdlalo between iKaizer Chiefs nayo ke lapha eRichards Bay kubethwe Premiership izolo ke ebusuku. So kunento kayishilo ke lapha uPhumlani Miya ebeyibhekiseke lapha kumdlalo weKaizer Chiefs yena ku Eden McCarthy. Ngizokudlalela ke ngibukele iclip uyibonele. Ibo 19 demo pesaniyo. 19 demo pesaniyo. 19 demo pesaniyo. Hey, ikhalati empini. Ikhalati empini. Ngiyathemba ke mbukela ukuthi uyibonile ke le clip, ungahamba kuyechecker lapha ku Facebook na ku Twitter mawufuna ke phelele uyicheck kwa SuperSport, ngabe ngiyakudlalela ke la ephelele inkinga ngama copyright. So uyifaka enkingeni ke na ke uPhumlani Miya, abantu basho khona ukuthi ke kumele ke miswe emsebenzini ngoba ke lento ade isho lapha inokucwasa phakathi mayethi ke ikhaladi empini. Indaba yakhe trend kakhulu lapha ku social media, isize yangenelelwa na uminister yena ku Gayton Mackenzie. Bathi ke kumele ke thathele izinyathelo ngenxa ke yalamagama kaWashilo, ngenkathi ke ikhaladi empini, ngenkathi ku Eden McCarthy exabana ke lapha nomdlali wayo ke Richards Bay. Abalandeli bebhola bathi uSuperSport awumxhoshe, abanye basho khona ukuthi ke bafuna uReggie Ndlovu, abasamfuni yena ke uPhumlani Miya. Injalo ke indaba yakhe mbukele na kuPhumlani Miya, wona ku SuperSport okwamanje ubungakaphenduli kodwa baveza khona ukuthi ke uzophendula maduze njengoba ke indaba isingenelelwe na uminister. Yizo ke lezi mbukeli iphelalana ke indaba zayo ke diski, ngizophinda ke mbukeli ngibuye ke nezinye indaba ezishisayo. Uyazi ke mina ngihlezi ngikhona, ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.